yakho makungakhalisi wena excite sisakhulekela namanje asikaze siyeke ukuthandazela siyathandazela kunzima ukushumayela mangithola invitation yokushumayela ngivele ngithi yaqala inkathazo madoda iyabona uvelaphi ngoba it's a very difficult ministry not ngoba usuku umyalezo ungenawo no ngisho sokuthi nje ukuthatha inhliziyo kaNkulunkulu ilethe kubantu akakaze kube into elula incwadi yezenzo chapter number 12 sofundana verse number 1 then ke bathandekayo Nkosi yami ngiqale ngixolise ngingakasho lutho nje uma usuxolisa usuzokhuluma uyagana bathandekayo ima ngithola invitation kaMama Nyawo uhlelo noma ke lokho kubiza kuthiwa idiary kaMpostoli Mbuyazi yayikade iminyene kule weekend bekuhlangahlangene kakhulu so izinto ziningi kusukela ngolesithathu sibe sitravela lesine silala ekseni ngolesihlanu izolo besila sabuyela show sisuke ngo1 la sayale show namhlanje sila masizosuka la kufanele siphikelele eThekwini kunehlelo lasesontweni likaNdodana yabona ke sokungasabikho entweni kaNdodana hayi baba nje hayi bezwa kahle laba abantu abale kude kodwa mase uhlelo lwasekhaya hayi uvela ubaba ngabi khona so kunohlelo kaNdodana olungo12 eThekwini namhlanje so masisuka la siyandisa ke siyeThekwini bathandakayo bese siyoqedela ukushumayela ke kwezinye indawo eziwuthuzo ukugcina amen so ngisho ukuthi ma ungibona ngishumayela angidayisa mangibona mhlawumbe ngishumayela bese siyaqeda la sesiyahamba akuyona impakamo siyayithanda inkonzo ngabona nje ukuthi uNkulunkulu abenza la ngizathi ngitempted manje uthi angikhonze nje nami manje vele ngithi hey yekani yonke into ngendlela inkonzo ephezulu ngayo ngithi so ngobona noma ngifika ngo3 lapha uyangakhumbula ukuthi hey lo mfana ngizobe nginayo inkonzweni kusasa sibhekene iziqu zomehlo kanje iqiniso ngizoliface kusasa futhi ke bese ngilethela amanzi lapha nengikhonza lokho ngithe Ndodana ngithi uwe Ndodana ngiyaxolisa hey manje mara ixolisa ezinde ngcono kube noma ngifika late kodwa kuthiwa ufikile umpostoli bathandekayo sisho ukuthi masiqeda ke mhlawumbe umuntu egijima anginilahlisi kodwa amathemba ukuthi lento umuntu azoyikhuluma manje uNkulunkulu lento azoyikhuluma manje ayizokusiza uma uyibambe ngempela impilo ishintshile showcase nesandla senkosi sisizwa siningi inkosi izosenzela okukhulu kunalokho esicabangile incwadi yezenzo chapter number 12 umthetho wakhona bese ubani ozongifundela bathandekayo ngafundelwa kahle la ekhangcina uma kusekuye lo muntu ngiyabonga mase kushintshiwe ngiyazi ukuthi ngeke kukhetho ngekho right nesiqiniseko salokho ngicela ningifundelani bathandekayo incwadi yezenzo chapter number 12 mhlambe sizogcinani kunezinto ezimbalwa kodwa esifanele sizikhulume mhlambe sizogcinani lapha na ku verse number mhlambe 5 or so bonani nje kodwa akwesifunde kusibone into kwenze kanjani ngenxa yokuthi ngifuna ukukhuluma isikhathi esingekho side sound engineer yami ngiyabonga ngiyabingelela mhlobo wami ngiyabona kuhle kakhulu uma ungibona ngobuka ngeso uyalizwa nje nayo lelizwi ukuthi hey makade bona ngihlahla kayi ngifundile imicrophone angiyibambi lungesabi lutho safe angiyona lo muntu okhenye imic ngabisazi fanele yenze njani manje hayi lutho manje izobe kubanjwe la nje ngibamba la ibanjwa khona ayikhinywa xatshenwe nemic mina ivolume yami uyivula nje ukukhathala wena absolutely safe Twitter lakho safe izobe ibanjwe kanje sifunde incwadi Acts chapter number 12 verses number 1 verses number 1 ngifundela mhlobo wami bless you so much ndela mfowethu ngaleso sikhathi uHerodi inkosi welula izandla ukuba ahluphe abathile bebandla come yes sis come wabulala uJakobe umfowabo kaJohane ngenkemba esebonile ukuthi lokhu kuyabathokozisa abaJuda waqhubeka wambamba noPetro kwakuyizinsuku zezinkwa ezingenamvubelo wambamba wamfaka etilongweni wamnikela emaviyweni amane yilelo nalelo linamabutho amane ukuba amlinde ehlose ukumkhuphulela ebantwini emva kwePhasika ngakho ke uPetro wagcinwa etilongweni kepha ibandla lamkhulekela ngesineke kuNkulunkulu asho sonke sothi kepha ibandla
ngathi liphumile ke ibandla selibuyile ngiyalizwa kephi ibandla lamkhulekela ngesineke kuNkulunkulu. Le ncwadi esifundayo inezigaba ezimbili engifuna ukukhuluma ngazo. Isigaba sokuqala esika Petro noHerodi, isigaba sesibili i-character yokuqala lapha uPetro kanye noHerodi esitikini. Isigaba sesibili sizoqala la kufunde khona usisi. Kuzobe sekusebenza ke ibandla nomthandazo sibone ukuthi kuphuma nezansi. Kodwa ngicela siqaleni ngoba ngifuna ukuthi masingena kule bandla sigcine khona kukhona izinto engifuna uyifunde ungasajahile. Asiqaleni ngeka Herodi no Petro. Ngoba igcina la ku5 la sigcine khona ukufunda usisi bese kushintsha yonke le yanto ekade ikhulunywa ngenhle. Seqala manje icamera sishintsha manje sishutha kwenye indawo. Oqaleni icamera ibibheke kuHerodi ibheke nakuPetro nento eziningi ezenzeka lapha. Then uverse number 5 useyashintsha icamera uyayiphendula manje uyibhekisa kwelinye iside. Ngifuna ke siqalela icamera eqale khona ukuze mayisiphenduka iya kwelinye iside mhlawumbe kuzosheshe kulunge. uHerodi bathandekayo la isifunda umlando onzima webandla lokuqala early church eliqalwe ngesikhathi kufika uJesu emhlabeni because isikhathi sebandla siqale ngokufika kuka Jesu emhlabeni. Into abeyizela uJesu bingeningi kakhulu bekukuba as one azosindisa ihlabathi izwe lonke bese ke eqala le institution okuthiwa ibandla. Ibandla bayibiza ngesilunganyana okay akongithi isikhathi sebandla to church age. Isikhathi sebandla siqale ngokufika kaKristu. Lithi ke iBhayibheli bathandekayo uJesu ufikile wenza umsebenzi wokuqeda ngiyafast forwarda wafa wabethelwa wafa wavuka kwabafileyo. Lithi iBhayibheli wayesekhuphukela endaweni eziphezulu ngoba ngiyaphuthuma. Wayeseke eyalela ibandla ukube awayeseliqale ngosikhathi wathi hayi ngiyanithuma abafowethu ngifuna nihambe niyoshumayela ezweni lonke. Kodwa ngiyacela bafowethu ningaqali nihambe nilinde eJerusalema nilinde umoya ongcwele. Kodwa ngangcono khona isonto la. Yeah wathi nimlinde umoya ongcwele kodwa nimlinde eJerusalema. Wathi mayisefikile umoya ongcwele ningaqali nihambe engakafiki. Yeah ningahambi ningafikile nizomosha ningahambi ningafikile khona ngifuna niye emhlabeni wonke iyaphuthuma lento. Kodwa khona ofanele nimlinde ofanele ahambe nani. Wathi ningayenzi move engafikanga. Ngiyazi ngisemkhulu kwethu uNkulunkulu sangathi akasilekelele. Haleluya. Ukuthi akasivusele nabantu abazothembeka. Bangaqala ukunyakaza engakafiki. Ngoba hayi okunye ubungozi ukuhambe ngekho. Uhambe ngekho ukuphushwa umthwalo ngithuleke la esontweni. Ayikho into eyingozi njengokuphushwa umthwalo. Kodwa uthotha akekho. Manje ke laba bazalwane enye into engifuna kuyimaka ke ngabo enkulu yokuthi bathembeka. Mabesuka lapha ngisho bezwe ukuthi ethwasi yezweni lonke kodwa basebe eJerusalem bafika bahlala khona. Lithi iBhayibheli bamlinda umoya ongcwele ku chapter 2 umoya ongcwele wayesefika ke wehlela phezulu kwabo. Lithi bambathiswa ke amandla baqala ke base bayalishumayela ke ivangeli ngithulela esontweni bashumayela bafethu bangiyafoward ngiyashesha. Lithi iBhayibheli bathi shumayela ivangeli iziningi izinto ezatholakala sezenzeka kubantu ababe ordinary. Okay ngicela ukusensisa uzokusakithi abantu ababejwayelekile nje. Ngoba umoya ongcwele mayisefikile wayizokwenza khona lokho ukuthi athathe abantu abajwayelekile mesenza ngabe izinto ezingajwayelekile. Mayingakafiki uzokugcina ezintweni ezijwayelekile. Kodwa khona izwe nokwazi ukwelela kulo lezi zinto ezingajwayelekile. Bafowethu ngoba inyakanyaka esibhekene nayo safanele siyishumayele la esikhathini sethu ukuthi sethula ibandla sili-introduce kumoya ongcwele ukuze amehlo ethu abone into ezingajwayelekile. Umoya ongcwele bengakafiki uba umzalwane ojwayelekile. Mayingakafiki umoya ongcwele uba ubaba nomama nje ojwayelekile. Futhi umuntu wezinto ezicommon nejwayelekile. Kodwa umoya ongcwele mayisefika phezulu kwakho kushintsha into ejwayelekile. Enze ngayo izinto ezingajwayelekile. Izwe emoyeni wami ngathi khonto engihlebelayo bathandekayo ukuthi ngathi ikhadi zezinto ezingajwayelekile ziyafika. Insuku zikamoya ongcwele lithi iBhayibheli ngaseyinsukwini zogcina. Uthi iBhayibheli ngizothula umoya wami phezulu kwayo yonke inyama. Hayi ukusondisa abantu nje ukuze kwenzeke into ezingajwayelekile. Umoya ongcwele akafiki nje abantu basonte nje kujwayeleke nje. Kodwa ushintsha imthandazo ejwayelekile ingabe ngayinto engajwayelekile.
ashintshe intshumayelo ejwayelekile zibe ingengajwayelekile. Ashintshe ekuthuleleni bafowethu, ashintshe khona nibazalwane. Imvelo kaMoya Ngcwele wasethi mlindeni, ngoba into engiyifunela yona eyokuthi ngiyasaba uma hamba uPetro yoshumayela, maphuma uPetro noJohane yoshumayela ngesaba, kodwa sangathi kungaba isandla sikaMoya Ngcwele pheka phethe eshumayela, sangathi ngayisandla sikaMoya Ngcwele phezu kaJohane, ngoba meke wabavela uJohane yedwa kuyahlupha, kodwa sangathi kungavela isandla sihleli pheka Johane. Ngoba uSathane ngamesaba uPetro, amadimoni awamesaba uJohane, kodwa Yesu esaba isandla. Somebody say hallelujah. Hlalani eJerusalem anibahayi, litheni uma isefikile la nivela khona niyovela nesandla. Nakho kushumayeleka nikhona nibathandekayo, la nivela khona niyovela nesandla. Kuthi akumemezele njengomuntu wasezulwini, kuthi bonke abantu uMoya Ngcwele aphezu kwabo, uma bevela kuvela isandla sikaNkulunkulu. Yile kwenza ukuthi uSathane kufuna kangaka angakutholi, indaba ingawe ingesandla. Kodwa khona nibathandekayo, ingakho abathakathi bendawo baze baphike bayocela abathakathi bamanye amazwe against your life, kodwa still kungalungi ngoba isandla sikaNkulunkulu. Noma be-Afrika asinandaba, noma bengaya kweli ngaphandliswa akunandaba, provided isandla. Ayazi ngathi ngoshumayeza abantu besandla manje khona nibathandekayo. Manje uMoya Ngcwele umsebenzi omkhulu wakhe-ke okuba asizuleni oba ngithunywe la, umsebenzi omkhulu kaMoya Ngcwele ukuba enze sure ukuthi isandla sakhe siphe kwakho, ukuze ungabi umuntu ayike ekhathaza njengokuthi sisote nabantu wathi khulu nje umzulu abantu phaqha. Ubona ubonto lo muntu nje usisi phaqha, ubhuti nje phaqha, inkunzi malanga nje yomuntu enganasandla phezu kwakhe. Abantu basebhekene iphongo ngephongo kuyahlupha isokhe, sakathi ngakhona isandla ehlukanisa umuntu nomuntu. Thulelani, sakathi ngakhona isandla ehlukanisa umuntu nomuntu. Bekhona isandla ehlukanisa umuntu nomuntu. Suzana noma sibhekana kubhekana umfowethu nomfowethu, noma sasingangenelani kudala, noma sasingezwani kudala, noma umlando ithi obaba bethu nogogo bethu nomkhulu bethu babethakathana bengazwani, kodwa manje kwangena isandla sithi siyadlula ey'ntweni zomkhulu, sasingekho siyadlula ey'ntweni zogogo, kodwa le ibiza isandla. Okay, akuba ngishumayela yona indaba yesandla, ngishumayela le manje-ke wathi uMoya Ngcwele-ke abalinde bathi ufuna ukusheshe kuthandazeke ngezwe. Wathi uMoya Ngcwele-ke hlalani nimlindi, wafikwa kuMoya Ngcwele lithi iBhayibheli isandla senkosi sasiphezu kwabo. Lithi iBhayibheli-ke baqala abaphostoli abajwayelekile, abantu abajwayelekile, ofishermen, abantu ababey'dobela iy'nhlanzi, benza izinto ey'ngajwayelekile. Kwamangale indawo yonke, kwamanga umhlaba wanyakaza, unyakaziswa nje abantu aba-ordinary. Kwasathi kuzokwenzeka njengoba ngishumayela, ngoba ngiyasizwa lesandla ngathi angixoxe nje ngaso, sinakho futhi ukusizwa ngathi khona esifuna ukuhlala phezu kwami. Bafowethu ngizwa ngisho emoyeni lwami namhlanje ngathi akuyona intshumayelo nje le, bengeyona nje indlela yokudlula le, ngathi khona isandla kodwa senkosi esifuna ukuhlala phezu kwami. Kushintsha abantu aba-ordinary, kushintsha abantu aba-ordinary. uMoya Ngcwele mayisefikile akushintshi umthandazo namagama kade washo wona la kade washo, wona le mthandazo kade uyenza iba ne-impact. Omunye umuntu wathatha uMoya Ngcwele mayisefikile, uMoya Ngcwele mayisefike phezu kwakho uyothandaza kusukela ekuseni liyoshona ilanga ngathi unamanga. Unamanga kungenzeka nje uba ngalolo langa kodwa ngeke uhlale uphila kanje. Uyothandaza kusukela ekuseni uzoke kubambe nje uNkulunkulu uMoya Ngcwele kusukela ekuseni liyoshona ilanga, ngithi mina ayakulula. Kodwa kungenzeka ngiphiki ngobuNkulunkulu, kodwa hayi njalo. uMoya Ngcwele uyoshintsha yona le yakhe imthandazo ohlala uyenza. Uyabona lo 1 hour wakho lo ohlala uwenza, wona lowo kodwa ukuphelela. Ngoba it's not about long time, it's about the results. Akuyi ngesikhathi eside nesifishane la, kuya ngamandla. Somebody say hallelujah.
bazalwane kuyo yonke 11 ngicela ukuyiclarify le. Angishayi imthandazo emide. Because wonke umuntu okhola uyawuthandaza. Ngisho ukuthi kodwa angeke uhlale uphila umoya engcwele ekuwe. Kodwa ngeke usasebenza, ngeke usaye ekhaya, ngeke usaye emasimini. Umoya engcwele seyifikile sohlala uthandaza. Uyakwenza le mthandazo yakho. Ngiyangizwa sho manje. Le mthandazo yakho hlala uyenza. Agobe yona ikuthule la isontweni. Agobe yona lento hlala iyenza. Iyo yona le ngomo hlala uyihlabelela. Iyo yona le ntshumayela beke emoyeni wakho. Into ayenza uzogoba yona le. Wagoba bona Petro. Abantu aba-ordinary. Kodwa basho one word kwanyakazindaba. Kuthi memeza ukuthi isandla senkosi masibe phe wakho. Isandla senkosi masibe phe wakho. Engizofika lapho ngoyingqa lakho ngathi ngizame khona nibathandeka. That's why it's in the hand. Petro ke ahlale phansi ke ukuze ngiqede. Petro wa. But shumayela ke lapha bazalwane. Lithi iBhayibheli the move of God was too much. Yeah. Those people ignited the great revival. Baqhuma imvusela enkulu. Banyakaza umhlaba. Ithi iBhayibheli babethi babengena kuma cities. Memeza abantu. Bethuna baka laba abanyakazisha umuzi. iBhayibheli kwenzeka into enkulu. Hallelujah. Sobagula kwasingiswa inqobe emphefumulo. uPetro washaya intshumayelo eyi1. Engathathanga ama-hour leyo. Hallelujah. Washaya intshumayelo eyi1 emva kwesandla. One message. Futhi leya message uma uyifunde kahle uyabona lo myalezo. Kwakumyalezo kaliqedanga nje i-hour la. Lithi iBhayibheli wathi esephakathi nawo umyalezo. Bathi abantu uyasidileya. Bathi wo futhi wo kanqala nqa kumisa umuntu eshumayela. Emiswa i-audience ashumayela kuyona. Bathi mana baba mana wathi bayenjani? Wathi sicela ukubuza lithi iBhayibheli basebehlabekile enhlizweni zabo. Bathi sicela ukubuza singenze njani ukuze sikholwe siphenduke na? Wathi uPetro phela bengifela kufuna ukuyalapha. Wathi phendukani kube yilona lowo. Amukela uJesu kuba ukuthethelela amasono. Ithulane. Lithi iBhayibheli bonke abaphenduka basikiswa. Lithi more than 3,000 people. Shosho ngesithi isandla. Ashosho isandla. I don't know, damn it, 30 minutes sermon. Mega church. Mega church, same time. 3,000 members, same time. Phela ama-parkings phela indawo same time. One 30 minutes sermon if it is. Mina ngishomela une right now kufaka wonke encane meshuma. 30 minutes or 45 minutes I don't. Ngoba lokho ngafaka iBhayibheli. iBhayibheli engakufaka lenze nathi sibuye khona sekufaka. 30 minutes. Mega church. Baphela parking, baphela indawo. Angazi laba bekhonza khona because laba abantu bebekade be120. Kwaba ne turn around from 120 members. Eyayithandaza upper room. We 120 members. Oh Jesus. Eyayithandaza upper room. Same time ibandla laba 3,120. Hallelujah. Next day. Oh Jesus. Ababekade bevuka ekuseni bayokhonza be120. Kweza 3,000 people. Oh my God. One sermon. One sermon. Isandla. Manje ke bambani ke bafowethu bakuthandazela. Manje ngifuna ukubona njalo siswa yini la. Ngoba bafowethu. Lithi iBhayibheli lo movie yabankulu kakhulu. And yayisiyaqaka kuma governors nabantu begunya because babe nenkolelo eyayiphambene nekaSimesaya. Jesus. Yaba intimidator le yanti yabaxakanisa. Ngoba manje imhlangano bahlukana. Chapter number 4 uzobona iBhayibheli lithi bake babanjwa abapostoli bashaywa. Base baboshwa base bayayalwa. Kwathiwa bangaphinde bakhulume noma bafundise ngegama lika Jesu. Oh Jesus. But you know guys, we allow you to have a new sword. Siyabona ukuthi their sword. Wathi khiphani igama lika Jesu. Awubani ngishumayeza. Usathana ngayisabi njani ndaba ukusonto usabika. Hallelujah. What about
besonto kodwa yekani igama lika Jesu. Ngazi ukuthi uNkulunkulu akalekele nelithi ibandla manje. Elingaphumi leli gama ulimi ntoni. Singasonto kuze kodwa bafuthi size sikhohlwe igama. Elingapheli kwamagama. Ethuli vision. Inceke kaNkulunkulu ngathi ngohlushwa itayani kuphela ukuthi ngingafiki. Ngijabulisa ukuthi nje asinikile umuntu. Kodwa ntuleleni. Wathoyinto esokunika yona la igama. Akasho wona lamadoda engishumayela ngayo namhlanje. Kuya akhuluma athi silver negolide alikho. Bathi kodwa sikunikeza khona egameni lika Jesu. Athi ayikho insindiso ngomunye futhi alikho elinye igama elikezwe ebantwini abantu ababelokusindiswa ngalo. Akhuluma ngeBhayibheli bashumayela kwenzeka umdumo omkhulu. Abantu kwathiwa bayeke ukushumayela ngegama lika Jesu baphikelela ngenkani. Bathi asinakuyeka ukukhuluma lokho esikubonile esikuzwile. Besho benemvimbo nomaka boshaya. Eshayo bathi soshumayela futhi sinamandla okushumayela kahle masishayo. IBhayibheli there was strong persecution noma ke uhlupho olukhulu kwebandla ngaleso sikhathi. Yahamba lento ngoba sengiyaphuthuma ke. Yazi yawufika ku chapter 12 yakujampa ukuthi. Mayifika ku chapter 12 uHerod wacabanga enye into owayengekho sho ngayo. Ngoba isiqubu sabantu abaningi wabona abantu wayekade bazi nabanye abakhulu nabancane sebephendukile bamukela ivangeli. Manje lento wayenza la wayithatha uCharles wayengekho sho. Lethi iBhayibheli uHerod wathatha istep sokubamba wahlupha lithi iBhayibheli qala wahlupha abathile beba. Namhlanje ngathi soshumayela. Hallelujah. Uyambona ke usuke seyingozi mayiseka abathile bese etarget abathile. So two izanza lokho. Laba abantu abaphikwayo anqale ngalokho kulula okuncane ongaphansi kwalokho. Into inhloso yakhe yokuqala ukuthi abamba abanye abadedele. Wayifuna ukuxakanisa ibandla lodwa. Linukane lodwa. Ukuthi ngenxa yokuthi awuthandazi. Ngingakho ubhekana nalezi zinto. Ungiyekeleni mina weza kimi. Uyabona lento yakho yokuthandaza uthi ngalo uJobe wabhekana nalo noma ningathula. uJobe wabhekana nabafowabo abithi iBhayibheli abangani bakhe bathi Jobe awuwena nje awunankinga uhlusho ukuthi awuhlambulukile. When isono lesesikushaya ngamathumba. Kwangena icrack yonga understand. Kwaba khona ukuphikisana between a brother and a brother. Okwazi uma ungena enkingeni kukhona abangangeni khona abaphakama ngokuthi bayithethe bazikhondla ngoba bengangenanga empini. Khona abantu abazingane enough ukuthi uma bengeke empini usempini bayitshela ukuthi awukhulile. Bayitshela ukuthi awuthandazi. Kanti abazi ukuthi strategy sikaHerod. Ithule nje. Ikhona libathandekayo. Time has come, I'm preaching tonight. Time has come. Mfowethu mayingena empini khona sithi impi yakho impi yethu. Sithi ukuhlupheka kwakho ukuhlupheka kwethu. Sithi ukushawa kwakho ukushawa kwethu. Somebody say yes, Lord. One of the strategies ngiyazi ngishilo athi ndoqala ngale. It's one of the greatest strategies. Usathana wayisenza mayithetha abathile bayeka abantu. Wayifuna ukudivide ibandla. Because ibandla lihlukana iyakwazi ibandla ukuhlukana shona ngezimpi. Akazi ubone nuwethu niyazi lonto wathi sizo mama ke ngoba nikhohle ukukhumbuza khona. Niyazi ukuthi bogogo kunalento ekuthiwa inkundla zokuxhumana. Maka kwavela igama lomfundisi lomzalwane ku social media. Olalela ukuthi obani abaphawula kuzokwenza. Kwavela thudu makuthi uthwele kwafaka isithombe sakhe uthi uthwele ngiyakutshela abantu abawukhuluma kakhulu ngoduma kude siyambona ngendlela uNkulunkulu amgracise ngayo sibona ngendlela nje mayini ngaphambili sivele sikhipha iminikelo yethu sonke sengiyabona ukuthi kukhona into ngoba abantu uSathane ufuna ukudivide uyeka abathile ababoyedwa bese mhlupha phambi kwabo ukuze divide ukukhuluma kwabo. Ibandla lingakafundi ukuthi sihlangana njengeyinyosi for our brother. Akekho umuntu ofuna thukwe bese thina siyasupport nganiyazi ipolitiki. Ipolitiki sithi sasikahle zakho ukuthi hayi no sidlile le man show futhi lo uyishayile ngempela iblinder hamba kodwa public they will stand up
up and defend. Azokhuluma into yonke into abathi abasabokhuluma kodwa basebebodwa ukuthi hey mfowethu hayi uyidlile khona. Kodwa mabeka lapha umongameli wabo they will say yeah. So like I contemplate how much more ebandleni kungabantu abangcwele, abantu aba-innocent. Ngiyacabanga ukuthi ibandla likaJoseph ukuba kwakuyileli. Kuphuma indaba ukuthi ureyphile. Ureyphe unkosikazi womuntu engakwenzanga. Ukuba kwakuyileli ibandla namanje uJoseph wangakaphinda ashumayela. Onani into afanele ngibuye ngimsize kuyona. Ikhona lento yokhandelwa ama-plot. Ikhona lento yokuqanjelwa amafa. Ikhona uthi Jesu anothi kuthokoza kodwa uma bekhuluma obubi ngani. Behambela amanga ngenxa yegama lami. Leli gama lenza abantu bakhuluma into engekho. Abantwana abantu abaphethe ligama. Alikuniki imoto kuphela. Nikulandela nenhlupheko. Oh, Jesus. Athetha nama-challenge lezi. Nawe mfundisa ngelilanga ngikhulume nebandla ukutheni how to face iziphi. Ngoba ibandla lethu lazo ice cream. Alikakwazi ukuhlangana mavuka imphi. Thina mavuka imphi nje. Silula kabi. Angipromote lezi igangi lezi engafuna ukukhona. Manje ngilungisa nto ampromote igangi. Abantu abazokwenza imikhuba nemhlangano ngamamuzi. Bese thi abazalwane abami nawe usiyela wena. Yeke izono wena ngikhuluma umuntu ozizwe. Mina ngikhuluma ngomuntu ohamba noNkulunkulu. Angifuni igangi sizicabanga ukuthi ngizosebenzela zona. Ngijule kanje ngijule legangi. Hayi ngijule angisebenzela bona. Ngifakile ama-avaronda uzopromota peace. Angizokhuluma peace la. Igangi nje isigangi nje one side. Umuntu owenza umsangano one side. Mina ngikhuluma ngomuntu ongcwele ohamba noNkulunkulu la. Uvuka iziphi. Ngane zethu kazodefendwa i-pulpit. Lala nengane zethu lapho kazodefendwa i-pulpit. Khoza njani isidumo. Hlala phasi ngihamba sekule hlala phasi. Ngibhekela umfana wami esengena. Listen, I want us to pray now. Listen. Isistrategy soqala kuwa kuba divide ibandla so that ingeze ukukhuluma into efanayo. Abe ngcono ongekho empini kunalo sempini. That was a very strategy esiqashile lesikaHerod. Abantu abaningi basithatha light. Lokuhlupha abathile. Ngicabanga ukuthi amqhawulo omunye athi njani bese fika kulotho ozalawe. Kodwa bengabandawona. Ama systems are dangerous. Hoy! Nomunye uthanda ukuthanda wena. Yazi wena uyakholwa wona ngokumuntu. Umuntu omubi la ulo. System yakucishaza kakhulu into. Kodwa ngithatha uzowaphuma i-system yamabhunu. Amabhunu ayifika athi wona right kabi. Umuntu ophethayo lo. Mase fika buya athi akekho umuntu right nje ngakuphetha lo masenihlangana. Jesus. Sorry ngakho ngithengifaka abantu kanti lento ingoSathane. Baba. uSathane akaqiniseka ngene esikhaleni sabantu. Listen. Lithi-ke one strategy wathi-ke wabamba abathile wabayeka abantu. Senizwilele? Ayeke lo abambe lo mase udevelop ipride kulo ngambambanga. Yeah. Ufuna icabanga ukuthi ungcono kanti isondo liyeza nakuye. Jesus. Athi kusase ngisho lento umuntu lo uyangikhumbuza. Abafana baseBhayibheli bayi-example enkulu kabi. AbakwaJuda beseBhayibheli oShadrach noMeshach labafana bada good example. Wahluleka uSathane ukudivide ischeme lapho. Lenta akaqali manje. Hallelujah. Yini enza ukuthi mhlawumbe iwesithandweni somlilo bephike bonke uthi abayi. Ngeke bakhothame kule yanto baphika bawu4. Kodwa mayisethatha uthatha i3. Ushiya uDaniel. Yeah. uDaniel wayengeke ethandweni somlilo. Yeah. Hallelujah. Awufunda iBhayibheli. Why God? No. Well, phela iBhayibheli ithi bafika nabantu abathathu. Yeah. Shadrach, Meshach, Abednego 3. Daniel wayengangenanga. Kanjani ukuthi Daniel wayiphathi ithi?
njalo usathana mayisefuna ukunihlephula Okay. uthi naba abantu abangabheda wena ungcono Yeah. washo ukuthi uhambe wrong athi la mina brother sithandaza sonke la kulungile ngizokuya mina esithandweni somlilo bafowethu kodwa ngizosala ngithandaza ngikhulekela ukuthi isithanda kodwa ndikhona bazalwa uma ngicela ngithi bakhuluma la ngithi wayilahlaka usathane la ngoba lo wayengekho esimeni wathandaza labangena esimeni wathi uNkulunkulu okwazi ukuthwala abantu ezimeni imanayibo sengathi uNkulunkulu akasifusela abantu abanjalo njengoba hlangene nje bathi mayidlula esimeni omunye athi uNkulunkulu asivumi nabafowethu mina ngikhululekile kuyathandazeka mina ngiyadumiseka mina ngiyahlabeleleka kodwa ngithwala lo ngahlabeleleki kuye ngithwala lo ngathandazeki kuye ngithulane kanti lento izoshintsha mabe phuma uShadrach noMeshach waqala indaba yomphando wengonyama emphandweni wengonyama uShadrach noMeshach Abednego was not there wangena lo bhuti obengangenanga athi sasekhuluma kanje sengathini ungacabangi ukuthi uma ushiyiwe akuziwa kuwe we are next in the line we are next in the line Somebody, Baba, Lady Bible. One, wabat divide phakathi. Number 2, into wayenza lapha ipurpose yakhe. Kwakukuthi acinge labuthiwa ngolimo olusijwayele ama ring leader. Yes. Wayifuna lolu hlobo lwabantu oluyilona olukhonga yonke lento yenza. Yes. Devil can identify in the church. Yeah. Abantu abangama ring leaders. Uthi asithinja masibamba ubani. Okay. Akusho ukuthi laba abangabanjwanga baweak. Kodwa kuyisystem kaNkulunkulu kube khona abantu amangabo. Yeah. Namhlanje sihlangene ngoba uNkulunkulu usebenzisa umamnyawo ukuthi sihlangane. Jesus. Futhi uma efuna ukuqeda le system. Yeah. Ungakuthi fana target okusho ukuthi isimamnyawo ubani nje umunye kuya nobani okay nobani futhi nobani futhi. Imvamisa abajwayele ukudlula ka 6. Around nje la bathi masibambe laba the system is distant. Yo. Amen. The church must know that. Yenye ama systems e evil kingdom. Sathana ukwazi ukufika ekhaya afike ebandleni kwi local church abonke obani abangama ring leader. Sathi ngaze bakhulekele lawo manje. Sathi ungazazi uma usophondweni. Oliqinile lempi. Ungathandaziswa kwendalo. Oh yes. Ngoba mhla awuthi usathi inkulumo. Ngani ufana noma usathane efuna ukuzonyakazisa ibandla umbono. Akabafuna abantu abangenayo history. Amen. Okay. Hey, yo. Hayi inkulu lo muntu ozothiwa inkulu le. Yabona mangikhuluma ekhuluma ubantu hayi. Yabona kobani phela inkosi malanga. Masihlale phansi mina ngimchazele kahle. Uma kwathunjwa lo muntu ingakho wabayeka bonke abantu abane influence wagcina uJudas. Sure. uJudas wayengafunelwa ipotential kangakanani wayifunelwa ihistory. Indoda we've been with this man for a long time. Noma ungaqamba amanga kodwa bayiqanjwa wena ngcono. Amanga awafani. Khona amanga athi bayiqanjwa umuntu kuthiwa kodwa bese bakhona amanga athi bayiqanjwa umuntu othile kuthiwa ayingadani ngani. Uzabe sisula abathi ayinuki ngosiwe. Amanga aqanjwa umuntu oyiring leader. Angazi ngizophuma ngapha. Ngicabasha umuntu usinise kanti ngiqhamulela ngejubane ngene. Listen. Wabamba lo into osuthi wayifuna ukuyikhandana la ifuna ukuyidestroy. Wayifuna ukubaxabanisa bodwa noma ke unlimaze imove. Yeah. Lithi iBhayibheli uzobona into engisho iqiniso. Lithi ke phakathi kwezinto uHerod wazenza wayekho sho uletha ayenza amaJuda azoyisupport. Lithi ukade ehlupha abantu abathile. Wayise as feedback. Weza uthi ngathi kuyenyakaza. Lithi iBhayibheli wathatha ichance angakazi ithathwe umuntu. Wabamba uJakobe umfowabo kaJohane. Lithi iBhayibheli wamnquma ikhanda. Wambulala. Wasekhipha report. Uthi labantu abahluphana abahlupha umthetho. Simbulelo yedwa wabo. Lithi iBhayibheli kwavungama kwathenda. Weza ukuthi ayilento engiyenzile hey amaJuda ayayisupport.
ngoba wayekade thatha uchance weza ukuthi amaJuda athi yabona Herod you are the best ngokubulala umezwa loyo nto wathola amandla amasha wathi siyamfeva zami futhi ngiyaqeda ngala lithi iBhayibheli wayesethagetha uPetro kahle kahle uJakobe wayevela ngafuni yena wayefuna ukuphesa ukuthi uma ngibulalo yedwa kulaba ngathi baphezulu kodwa umuntu owayeyimain target la uPetro kanti sekuze kwathiwa kuye phezu kwaleli dwala kuthule phezu kwaleli dwala kuzonakha ibandla lami wathi amasango kuthule wathi amasango eHades including uHerod awanakulehlula ithulelani ukuthi ngikhulume nawe ukuthi inkosi ngiyakhuluma phezu kwakho noma ngavuka amadimoni amasha awanamandla okuyiveza into ezikhulunyini sometimes asidinwa eziyikhwepha sidinwa izinto ey'shiwe wambamba esaphansi bafowethu wambamba uPetro lithi iBhayibheli ke wabulala uJakobe wamnquma ikhanda wayesemva lithi amaJuda nyaka zonke athi nangu umuntu bekade semthini lithi iBhayibheli wayesebamba uPetro usise ukuthi nje isikhathi sesihambile futhi ungasafuni ungalingeki lithi iBhayibheli wambamba uPetro wamvalela ejele lithi iBhayibheli kanti kulolo sonto kwakuyisonto lesizwe sinamvubelo Jesus kwakuzongena iphasika haleluya awumazi uNkulunkulu wambamba ethi wathi semthetho ufuna ukwenza iplan yokwenza into eyenze kuJakobe ube check ikhalenda lathi ikhalenda isonto elingcwele ngisho umhedeni womJuda afanele alihloniphe leli sonto Jesus wathi leli sonto elingcwele shuthi abulawa umuntu this week haleluya kuphoqa ukuthi ke mgcine lo muntu etilongweni kuze kudlule iphasika uzoshomayeleka bafethu uyasibona njengoba sigciniwe nje namhlanje nje usibona sikhona nje asisizwanga into eningi sasizwa yiphasika uthi nalathi sisatshiwe thulani uthi nalathi sisatshiwe iphasika okuherathi ngasikho kodwa sibona iphasika usathana ngabe uqedile ngathi manje ushawa ukuthi insuku akuzona ezokufa ithuna njana insuku akuzona ezokufa ukhipha inkosi emgwaqeni ethi uyasibulala ushawa ukuthi insuku akuzona ezokufa ukhipha enkulaleni bafowethu ukhipha isifo buka namanje ukhona isifo sakhe lani emzimbeni wakho insuku akuzona ezokufa treatment wayiqala msuna 20 years namanje usakhona insuku sokufa siyalibonga iphasika siyayibonga nalapho khona siyabonga wasatshwayo okumhlaya satshwa wayisonqamuni insuku zokufa content shumela naye ukuthi akuzona insuku zokufa khuluma nomakhelwane ukuthi akuzona insuku zokufa umthatha isihlatshiwe iphasika akuzona insuku zokufa umthatha isihlatshiwe iphasika akuzona insuku zokufa shona thani kakufa shona thani kakufa isihlatshiwe iphasika isihlatshiwe akuzona insuku zokufa umuntu wasehlulweni ngeke uzuye ndawo nje uzohlehla umncwabo ngeke uye ndawo ukhuleka akusona insuku zokufa ukhuluma uJesu wadeclare lona iphasika akhuluma iphasika nathi nakugula khona ukufa kwasho ukuthi kusho iphasika nathi
ephasini. Lalana makusho abantu angazi kahle. Kodwa iphasika elikhulumayo. Akusona insuku zokufa. Akusona insuku zokufa. Cela utshela lo muntu odiagnosed isifo. Bamthetha hawu. Utholakala nesifo so and so. Cela uvela ubhale na ku status sakhe akusona insuku zokufa. Umthetho ihlatshiwe iphasika. Abantu ufika ngabe isonto lokusinda le. Akulona isonto lokufa. Uphepho waboshwa kanti insuku akusona ezokufa. Angilo no James kodwa uJames wabhekana kabi. Wabhekana nokufa insuku ingakafiki zokufa. Uphepho kanti insuku zephasika. Yes. Kwa reverse ukufa. My God. Kwa reverse watu wamlindeni bafowethu. Uma tuyacheka ngisho madeni. Wathi uyacheka wathi guys no asikwazi ukubulala le ndoda this week. Indaba wathi ayishawa ikhalenda. This is not the season of death. In my heart I want to kill. But the calendar, the season. Uyaholo hello ufuna ukubulala. Bulale, umbulale ngani insuku. These are holidays. Uthi angimemeze namhlanje yazi. Kulezi insuku esikuzona akuzona ezokufa. Zona insuku zokufa. Lithi iBhayibheli hlala phansi bafuna kungaza sangiqedisa. Ningithethelele mangafikanga lapha engithenga ufika. Nawe nje uma uwena ngeke ufike. Okay. Listen. Lithi iBhayibheli wasondela iphasika wayesethi asimiyekele akudlula iphasika kuqala. Kanti akazi ukuthi uselahlile. Wayesegejiwe. Futhi into yakhe uwayicabange kahle. Wakufanele vele ngcona eqelona iphasika kodwa manje inkinga leqeki. Lithi iBhayibheli wayesenza into ezokwazi ukumgcina lize lidlule iphasika. Wamfaka entilongweni wayeseqinisa isecurity. Because hey wayevele ngayithembe le ndoda. Yeah. Lithi lingabi iboshwe sasi dangerous. By the way, lo muntu wangesona isiboshwe sasi inkosi. Awuneboshwe zangempela lapha. Lo wayiboshwe ukuthi ushumayele into engafanele bayazi. Kodwa manje angazi wayesegadwa kangaka. Yes. Ukathela ukuthi uyashuma uphethe message. Yes. Ukuthi yazikhona abantu abangangizwa. Ngen message. Usuyibona iweight yalento esiphethe. Uthi ngisho isigebenge smart ilogini. Usathane kuthiwa isilula unophethe lo myalezo. Inkulu lento esiphetheyo. Cela uphendule lo muntu othi inkosi kuliwa nami kangaka lento iphethe. Wathi ngihambe ngiyoshumayela emuva. Ufuna ukutshela lo muntu othi inkosi yini indaba ngibhekene nezipho phakathi nezani. Ilento iphethe. Kanani ilento iphethe. Kuyakuthi konke iphethe. Ungaphathanga lutho othiwa musani waste energy. Abantu othenga umuntu ophethe into. Umhlala ngangekho kahle kona kodwa nje ngathose ngibuka nje bakhona into isiningi nje ugcina usuyiphathi ya irabhi. Ngayibuka lo mdlalo lo ngayibuka le labantu barafu labo. Bathi nga notice ukuthi la madoda azikhondla wajimele wonke umuntu. Hey. Okay. Labantu bajima kusukela kusenzo liyoshona ilanga ngathi abantu bajimela wonke umuntu lutho. Bajimela lozobe phethe ibhola. Jesus. Phatha nje siyakuthelekela ngeyikhwepha okukhulu. Kubangwani hayi wathatha ipersonal sifuna lento oyiphetheyo. Manje aphoso kuyobayeka lo sephethe lutho. Sigijima ikhona siyoma manje. Manje aphoso kuyobayeka lo. Somebody say yeah.
yakho nje esempilweni yakho nje njengoba ubona ngathi unokha lapha concentrate futhi ngaphathi nangeswa asizukuyidedela ngobuyeza asizukuyiyeka ngobuyeza ngoba iwini yethu nokubuka kwethu sokuyiphatheni kahle nje siyiphathe umlungu nje ngathi umuntu omnyama uqinisa siyabona cishe ngathile umlungu nje ngithi lo muntu strong azuthi indoda yomzulu wayeselimele ophala kodwa wathi noma sengibenqubuse ngekhanda bayangikashona wathi kodwa ngeke ngile Emmanuel Pamos uthi laba ama first aid team bagijima bagena ngaphakathi bamfaka ibandage bali round ekhanda la isplit abuyela ngaso ngaphakathi uyayalala imali ekho ayibona wayibamba kahle into kwalo yakutshela uyagena esithuweni ade limala kuso aphinde futhi Sathana attack ushado mayithethe attack abantwana sipromote kodwa mayithethe ani bencane bayiyeki osase khumso kwababa ibe ningi ke manje manje ngoba iyakwazi phela ukuyekeka isiningi usibona isidingo sayo sesingasenza ukuthi sayifunela nento kangaka ngabazi labantu ababusiseka abayihlisa ukuthandaza ukuthi kwabusiseka isuwula ngiyaxolisa abafowethu kodwa ngicela ukuphinde kwabusiseka isuwula awusorani kwabusiseka isuwula kodwa kwabusiseka nje isuwula wenze exchange uma ungena incebo urelease amandla adonsa incebo nabantu abangasakwazi ukukhonza kahle babusiseka siyabagwedla ke manje Nkosi yami nalezi indawo esikhonza kuzona isakho istandard sabo ya standard no I can't hear Tina we want to raise bantwana bami we want to raise top business people abangazuyiyeka imicrophone yokuhlabelela abake the latest car ehla ngetephi sezuthuko yamehla eqa ahamba babe microphone ye-intercession ethalika igama elimnandi ayisafane escort umuntu kade worship
Kufanele ka-10 nakhona azohlabela ngoba manje usenemali, usenemiliyoni manje. Kufanele ka-50. Sazi-ke manje kufanele senze njani. Masikhonze yena noNkulunkulu sazi. Yes. Yeah, ukuthi guys, you need to okholic bami there. Abakwazi ukufika la 11 ishintshe phela. Anemali mashintshe 11. Uzifitha okholic. Otherwise mungu ukuyishintsha awukwazi ukusixakanisa ngokholic esingabathi thina sakushumayeza bengekho. Yebo. Sazi manje fanele senze njani manje. Sesibanjwe okholic ngapha sibanjwe. We ngapha sisiza. Manje noma nevangele sesishumayelayo usethi manje hayi bazalwane abesifunda kodwa manje kuba smart. You know. Amba bosmart lapha nomsebenzi. Safana siya kuJesu manje akashumayela usmart ke manje asmart nokuthi balo sikhumbule fa. So ngikata mayibusiseka uthi wayededile. Lithi ngeBhayibheli uPetro lithi ngeBhayibheli uPetro lithi wayesemkhandela something that is great. Waqinisa into yokumloka ngoba iphasika liyanqatha mbulala. Ngoba uma ungafi uthi uqinisa inhluphe. Maze kusho wena ukuthi ha vele ngiyafa la ayikho bathi asikahle ngeke ufe kuleli sonto ngeke this week akubulawa umuntu. Hallelujah. Usungaze uyibulale wena mtholo ngoba njengoba uyiqinisa umthetho wakho wayifumisa uPetra commit suicide. Avela bathi uNkulunkulu akangathembi. Look at my life. Lithi wayinto wayenza wamgadela wamnikeza amabutho awu2 amasosha. Wabune group number 1 ne group number 2. Lithi iBhayibheli uPetro wayelele phakathi kwabo. uPetro nomelele ukade kathi ngokuyingozi nhle khona. That's how dangerous you are. Usuyishintshela amagiya nje lawa sebusuku khona nje. Abusathana uphekwani manje. Ngishe phenduke eshintsha uhlangothi athi uphekwani kwazalwazi. Nkosiyami. Ugadwe nishelele. Jesus. Ngifuna ukubona how dangerous you are. Hayi. Uyisathana ukwazi kahle. Nkosiyami. Nkosi Jesu. Lithi mayekade lapho wayise ethatha amagadi noma ke labantu kwaba khona abagada egate 1 kwaba khona abagada egate 2. Kwelesithatha igate bangafaka umuntu ngoba ikwakwini isango elazophumela ngaphandle emzini. Lona ke kuthiwa kwake lensimbi iron gate wangekho isidingo ukuhlala igadi la because ngisho unikwe ithuba lokuphuma ungeke. Kodwa la ngaphakathi kwafakwa 1 2 abambhekile kwasukuba negadi namagadi amgadi egate 1 gate 2. Futhi i-security lapho was very tight. Lento yayithi yayingekho indlela yokuthi uPetro wayekaphuma. No way. Wakulokho ngisho futhi ngisho naye uPetro kulala kwakhe wayivele emukele ithi kanje mina nokuphuma into engekho. Ngisho abethiwa ngisebenza negenge ngithe ukuphuma wayivele iwayivele kusethi akayi kuphuma imizamo yakhe yonke iphili. Jesus. Elele naye yazi ukuthi angiyila. Fast forward. Base ngene ila ufunde khona sisiphula bakusisho. Yawo. Verse 5. Ngakho ke uPetro wagcinwa etilongweni. Kepha ibandla lamkhulekela ngesineke kuNkulunkulu. Baba. Kwasekwenzeka ke le part senqedile. Verse 5. Maye eqiniswe isecurity kanjalo kungaphumeki. Petro lelo phakathi kwamasosha. Lithi iBhayibheli ibandla. Jesus. Siyaphenduka. Yes. Nkosiyami. Kwathiwa ibandla Nkosiyami. lamkhulekela Jesus. kuNkulunkulu. Hey, ngesineke. Ngesineke. Hallelujah. Isilungwanyana sithi continuous. Yeah. Elinye lithi earnest.
wahlangana nomuntu othandaza ngesineke. Oh Umuntu othi ngiyathandaza angizukuyeka kungakenzeki. Jesus. Jesu wami. Apashe motive ingavisualize. Listen. Umuntu othandaza athi angizukuyeka kungakenzeki. Yes, Jesus. Challenge esibhekene nayo ebandleni akungiphendule ikhamera. Sinenkinga yabantu abayeka kungekenzeki. Nkosi yami. Oh Petro wathola iteam ethandaza ngayiki. Yes. Cela ukubuza. Njengoba usuwayeka nje ukuthandaza le nto isiyenzeke. Nkosi yami. Cela ukuwayeke la nto ingakenzeki. Wena unenkulu uhlobo lomuntu ocinga into othenga akayitholi mase ayeke uyicinga. Wazi ngani la ungafikanga khona mhlawumbe la ikhona. Nkosi yami Jesu. Ngoba ayikho into elahleke ngabe ikhona ndawo. Oh Jesus. Hayi bafuthu mina ngakubekela imali phansi. Ayikho into elahlekile ngekho ndawo. Ngabo nje ilahlekile ilahleke kuwena ukuthi Samuel. Hallelujah. Ungasebenza ngempela uyogcina ufikile kuSamuel. Jesus. There is a place called Samuel. Hallelujah. Khona la ikhona. Hallelujah. No, ukuthi ayikho la ucinge khona ukuthi ayikho. Ay. Ungaqhubeka ucinga nalawo ngasucinga khona. Hallelujah. Bayithusa uyithela phe kwa. Hallelujah. Ngoba isaze khona legama elikhulu ibani. Lalela yonke into namhlanje ongayitholi. Ila ungacinganga khona. Yes, Jesus. Ungathi ayikho le ndawo yayakuqinisa. Ila ungacinganga khona. Yonke into ongayiboni namhlanje ikhona. Amen. Umbuzo uthi iphi ila ungafikanga khona. Hallelujah. Maka wadisatha namhlanje wasengithandaza kuphela. Maka wadisatha namhlanje obuyofika la ungafikanga khona. Kungasebenza kuyithole kuyithele phe kwale nto kade ucinga uyithole. Lithi iBhayibheli lamkhulekela ngesineke kuNkulunkulu. Lithi iBhayibheli ibandla lathandaza lalisemzini kwa John Mark. Babethandaza ekhaya kwa John Mark. Lithi iBhayibheli bathandaza lapha ya bangaye ejele. Hallelujah. Igeneration yethu izothatha inqwebe. Jesus. Iyomeke 18 ngaphandle la sejele. Oh Jesus. Phansi obulela uPetro phansi. Angeni nakho right nakho ngobalance. Sobulela uPetro phansi. Kodwa laba bathi asizukuya ngeSamuel. Sizohlala endlini la. Bathi lento esizoyikhipha la. Nkosi yami. Hayi yona ihluphika akudingi ukuthi kusuka umuntu aye lapho. Thina sikwazi ukuthuma into la. Usuke la. Futhi yathusa lento shame. Uma sabathi abalikhulekela ijele no. Lithi bakhulekela uPetro kuNkulunkulu. Futhi bafela basusa umthandazo la. Wanyuka umthandazo wala lapha. Ufika umthandazo lapha. uNkulunkulu wacinga. Wathi uyabuka isecurity tight. Wathi angekalungi umuntu la. Angekalungi ummeli la. Kudingeka umngenelela kaNkulunkulu omdivine. Wayesathi wengelosi namhlanje bende ofile. Kodwa kanti namhlanje uyangena emsebenzini. Wacela uMichael wathi Michael uyangena emsebenzini namhlanje. Yini ndabantu kuyosebenza bona khona ijele ufuna uyosebenza kulo. Uyobenzani kunomuntu wenhliziyo yabo ovalwe khona. So manje ngenze njalo suka manje. Uyakhona yini ozobuye khona. Kunabantu abathandazayo. Uyithatha apleto baba. Ngitshela yilabo abantu abathandazayo. Ukuthi baqale ngomsoblu. Ngonesibili, ngonesithathu, bangitshela into yodwa. Kodwa sengizwile-ke manje. Sukuma. Habuyejele. Nawumbuzo. Ikhiya zakubona siphi. Usukhohliwe mina. Ukuthi uthi uNkulunkulu mina ngingena la kuthiwa ngingenwa khona. Ngiphuma la kuthiwa kuphuma khona. Ngikuphila nokuvuka. iBhayibheli kanti bethandaza laba ingelosi nga. Andisathe kuhlebela nje ukuhletshulwa yini.
into ayenzile ingilosi enzima yenze uNkulunkulu ngathi dangerous senzile ukungayi la kuthandaza khona abazali yabona ke la ingilosi yenzile yangaya la kuthandaza khona laba abazalwane yangaya kwa John Mark yayejele othandaza ngala ucabanga ukuthi ayikho lento ayithandaza akezwa lutho laba bengilosi ayiyake labathandaza omunye uthi baba wethona amandla onke egameni lika Jesu waseNazaretha kuyitshela ukuthi amazwi nje kanti helele ingilosi ayiyake lalela ubungafuna yona bengilosi wena ubufuna uPetro awufuni yona ingilosi ufuna uPetro ungazama ukuthi uyothandana zobuzwa amandla noma ungezwa lutho somebody say wabathanda singilosi yangeza kuwe kodwa yathembeka ukuya la uyithuma khona yabona yayejele yafika ngena yena ayidinga umkhiye awubani abantu abazi indaba language yakudala yana ukuthi uyisikele emkhiye lokho uthi uvula yonke lokho ingilosi iyisikele emkhiye Jesus. athi Hallelujah. shodo wena utonga lo Hallelujah. Hallelujah. endifambeli yafuka yathinta uPetro ohlangothini madoda bengibhalile izinto ezinamandla abanemkhonto kakhulu yathinta uPetro ohlangothini ngemsayishumayela lizomkhathaza ukuthi yamthinta ohlangothini uPethelele Petro wavuka yayisithi gqoka ama-sandals ukushumayela next time yakhe fasa icathulo zakho be ready for the change duma kude ngoba isikhathi angisenaso ihlushwa indawo la kushiwo khona uthintwa ohlangothini. Oh no, number one, khona into engiskipha lapha ebalekile lithi before that kwa yehla ingilosi kwakhanya lithi hayi impilo lonke ufunde kahle lithi kwakhanya la wayekhona uPetro Jesus. Hey. Awesome. akasombona uNkulunkulu njalo othi kumnyama all around ukhanye kuwe ufundele kahle isikhathi esisekho ucishe uvisiswa wakhona ufunda ngicela kahlali phansi wena usuhleli ngabusahlali umile ngenyawo uyilingile songoze ngiqede kwathi mhla uHerodi ebeza umphumisa ngalobo busuku uPetro wayelele phakathi kwamabutho amabili yes come yes eboshiwe ngamaketanga amabili nabalindi phambi komnyango begcina itilo bafuthi ngikhathazile umuntu uboshiwe egcina itilo konke ezokwenza kufunda sisi beka yafika ingelosi yenkosi kwakhanya ukukhanya etilongweni lithi Bible number 1 imbabela nje kanjalo sisi lithi kwakhanya ukukhanya etilongweni ufunda uqedele konke futhi abisho iBible yamshaya uPetro ohlangothini siyaroba isiZulu siyaroba manje uphethe isingisi lithi wamshaya uPetro ohlangothini yangicela ufundela ngesilungu yes the night before Peter was to be placed on trial no verse balo verse 6 yangicela verse 6 funa le apart nje lapha ezanto noma halfway yakhona uB C wakhona yes u6 u7 yangifundela u7 yes suddenly there was a bright light in the cell yes and an angel of the Lord stood before Peter yes the angel struck him on the side to awaken him ubani uphethe amplified version Jesus. awuyifunde sisi mhlawumbe ngasizama awuyazi uJack of all trades yes yes la bafuthi content funa sibambe la koncane angifuni irobhekele ngoba ibalekile yes uverse 7 and suddenly an angel of the Lord appeared standing beside him and a light shone in the place where he was yes anto nje bengifuna Oh Jesus. anto Hallelujah. ilight yakhanya la wayekho wengane kama ngicela ukusho kanje into engihluphayo into engikhathazenya ukuthi le light ikuphi uphethe usetilongweni yathi light kodwa ukuthi itilonga nginandaba
mina nje ngiyala umuntu ekhona wenhliziyo wena kuzokhanya ngishabe ukuthi usetulongweni ulandelwe ilatho uthi uJesu mina ngokukhanya kwezwe uthi ukulandelana soza hambe emnyameni uthi uyoba nokukhanya kokuphila ithulelani thina sikhanya kusendaweni emnyama lithi kwakhanya la wayekhona yesiswa yesiqhubeka. And the angel gently smote Peter on the side and Little Bible gentle smote Peter on the side. Little yamthinta nje. Nakhona ngisho ukuthi oh ulalele. Gentle. Jesus. Yes, yes. Oh. uPetro uyacabanga ukuthi lamadoda angiphusha ngesibhamu la. Phoba lo sengithinta ngendlela ehlukile manje. Phela ngiphushiwe mangilala. Asasonza lesibhamu. La sport. Ngaphushwa ngonyawo. Uthi kodwa this touch is different. Where's what I know this is a friend. Lo umhlobo. Kodwa mhlabele ethi oh ngumhlobo wami. Uphonga ngaye la. In the prison, the hand. Faka ithathulo zakho. Athi wabopha ibhande lakho. Yasithi ingilosi sekulandela. IBhayibheli Peter didn't believe. Wayethatha uphupha iphupho ubona umoya. Lethi iBhayibheli yadlula egethini lokuqala namagadi. Athi ogadi elibona lokukhombisa. Noma uphethe esuku mababoni. But God, gate number 1, gate number 2, wadlula kulo. Wayesefika esangweni lokugcina lensimbi. Thuka ke lona alihluphanga lavelela kwaba islide yile nto. Electric door, lavelela ivuleke. Wathe manje la sense. The sense of the power of God and the hand of God. Namhlanje ngizokuthandazela ngegama lika Jesu. Uthi uNkulunkulu sangathi install isense ala kuwe. Awuthuma qhamuka izinto ivalekile vele ivuleke. Ngithi ungayibona ngabani isandla phezu kwakho afake isenza la kuwe. Awuvele izinto iqalase. Uqhamuka vele ivuleke. Namhlanje so install isenza lokusebenza. Kanti ungayiphuma lapha ya. Lithi iBhayibheli wabona sengaphandle fast forward ukuthi hayi angiboni umboni ingilosi kaNkulunkulu ingihambele. Yeah. Lithi iBhayibheli uPetro nefamily benonkosikazi. But the men did not ukuya ekhaya. Yeah. Lithi waya kwa John Mark.
direct la kuthandaza Yes. akekho umuntu wayifonela uPetro wamthethe siyathandaza Okay. ngoba uPetro ngaleso sikhathi Jesus. uPetro apha wayephula uNkulunkulu kubazalwane wayeyimpendulo Oh, Jesus. impendulo yakhe ngeke iziduke enhloko mawuthandaza ngesineke ngeke iye kwenye indawo iyoya la uthandaze khona Hallelujah. lalela ungathuswa ukuthi awuwezwa ngamandla engelosi Hallelujah. vele ungafuni yona ingelosi ubufuna i-answer Ay. Yini. ukuncishwa ingelosi kuze impendulo Ay. My. bezomnyango qoqo Jesus. waqhasha intombazana siyawakhulekela Ay. siyawakhulekela Jesus. serious siyawathandazela Ay. qoqo waqhasha intombazana igama la uRoda siyabathandazela Ay. uNkulunkulu asize Hallelujah. sandele oRoda abanendlela Hallelujah. umsebenzi omkhulu wamantombazana in the spirit Hallelujah. ukulalela amanokha Oh. God is outpouring a prophetic Jesus. ministry more special Hallelujah. ma-females ukutshela noPhilip wayezala iy'ngane zamantombazane zathi sharp in the spirit hence because isikhathi ewathaketha kangaka amantombazane usathane Jesus. ngoba ulwa nendlebe yebandla Oh. abantu abazokuzwa inokha Yeah. abantu abane-sense Oh. those people are sensitive Jesus. umelwa nawe nje uzobe funa usathane vandalizwe nje all around Jesus. akhoze sindisiwe limele akalwi nawo ulwa nendlebe Nkosi yami. wenzela noma izinto kaNkulunkulu ifika la kodwa indlebe ivalekile ukini abantu abaphila ukugcwele noma angasaphileki yazi ubuhlungu abantu bethuza amadoda left right and center sane wena ube na 32 ube na 34 bethuza amadoda left right center ube na 35 36 kuvukela namabandla emkhufa emabandla omkhufa abizela abantu ngapha uzufisa ukuthi kangcono kusonto kulela sonto likalo lokuza usazamusho wenkaba Ay. owenza umkhuba mpofu Nkosi. obiza abantu esontweni ophendula indlu kaNkulunkulu umhume wabaphanga abiza abantu besifazane ba-abuse ezalantu athi ubani abiza namadoda athi khethani intombi la ubani ufuna intombi bathuza abantu baze babanga athi kusemfuleni futhi nakhona emfuleni weshimane nakhona eshimane engakhona engabadakati Oh, Jesus. ubabona abantu bethuza amadoda before your eyes uhlala una 35 inyama isho ukuthi ngangcono nami nginayo umyeni kodwa uthi nguRoda uthi inkinga yami ngiyindlebe mange ngenza ama-choices abhedayo la kuvaleka imiyalezo zoyizwa kanjani inokha uNkulunkulu aqinisela amantombazane azoma afake ihange yalazi ihange lento ebamba umkhumbi uma kuthiwa khona umoya omningi kwehla ihange lishone phansi kuyobamba umkhumbi ubalanse bese uNkulunkulu makanike ihange abantwana bami nikwazi ukukhontrola ngisho imizwa yenu noma sifuna ukuphuma ngewindi Hallelujah. ikhosakaka Come on, this chick is changing. Mom says one loop. Fake ihange phansi Father, trust. Ay. Sabona. uRoda njalo ngithatha nani lithi iBhayibheli wanoka uRoda wahamba qala walunguza lithi iBhayibheli that good lady so petrol lithi iBhayibheli nge-excitement yangavuka that was good for Roda Nkosi yami. because it's not for him kwangona umsebenzi wakhe Oh, Jesus. uvulela impendulo bakhona amadoda athandaza lapha Jesus. athi hayi no mina ngibonile kodwa akubona umsebenzi wami uvuka wena ubona uzuvula uhambe yonke indawo waqala unganisentweni engibona tayo akusona umhlaba wakho wena umsebenzi wakho ukuzwa iknock Nkosi yami. ubone buyele emuva hamba utshela khona uJohn lapha othi hey baba John angidisturb umthandazo nina bezulu kodwa ngazi ukuthi impendulo isemnyaka Petro nami lapha lithi iBhayibheli ngendlela laba bantu ababengekho right ngayo ngalesa sikhathi lithi iBhayibheli bathi uyahlanya I'm sorry ukusasa lokho kodwa bhalwe iBhayibheli Eish. the English version says they said you are crazy you are out of your mind Hallelujah. lento ikhulumayo ngizonitshela next time ama reasons ukubasho njalo ilanga lokuphuma kaPetro Kodwa Jesu. abanye abantu abalapha Dr. Luke they are so kuno faith lapha Nkulunkulu. ungakhohlwa une conviction yabo abantu abafana no
ngeke kuno abantu ababeba abanye that chapter number 12 kunabantu abakude abazishilo others people iministry kaJesu yayibalanced yayinama onke ama professionals. So these people knows the law and namhlanje makubuka usuku nekati akulona ilanga thiwa Kristu boshwa naso. And icase kaPetro vele bebelindile ibona umthandazo wabuthi inkosi makhulu iphasika ukhumbula uPetro. Manje iphasika lithi iBhayibheli kwaubusuku nje ngobusuku balapho kwakuzoqala ngokukhulunye icase yakhe. So manje awungisibonele iSunday zonke inkantolo ivaliwe. Petro uphumile kanjani inkantolo ivaliwe nje. Futhi kade kuyisonto lephasika ngisho nabapriest laba babulalayo basemakhaya bayokwenza imithandazo yephasika nelokhusana. So akekho umuntu ose-ofisini ukhishwa. Ingakho bathi laba no sis ubusuku buka idate buka isikhathi. It cannot. What no Petro samnyama wathi intombazana yami confused. Jesus. It cannot be. Lithi iBhayibheli kwaze kwasuka elinye lama elders malithi haladaka. uNkulunkulu uzokusurprise nawe namhlanje. Yakutshela kuzomangala abantu. Kuthiwa lo muntu wenze njani kanti uzena ukusebenza la indawo. Semfebani bani? Igama lendawo. Usemchaweni. Kanti uzemchaweni. Uzemfekane wazothandaza. uNkulunkulu waveza wenza imhlo into bafanele yenzeke. Ngalela ngabamanga. Bathi bavula iminyango nayo iPetro. Namhlanje mthandazo manje uzohlanganisa nabantu labagama likaJesu.